wisdom. Ngoba sihola nje ibandla, sihola nje amabandla, sihleli nje. Kukhona abantu abaplantiwe emabandleni ethu ukuthi abazosichitha. And mawubhizi ukuphendulana nalezo zinto, uluze ifocus. Amen. Isukumele nje ukuyala. There's a book that I'm going to read for you. Phambi kokuthi ngiwethule kuleli bandla. Bese ngiyagoduka. Ngoba ekuseni nginenkonzo. Ake sibheke incwadi kaMshumayeli chapter 12. Incwadi kaMshumayeli sibheke chapter 12. Kwenzela ukuthi the very same wisdom that I'm talking about. Seek the wisdom. Ungasabi ukukhuleni ukuthathelwa ibandla. Maso tshela ukukhuleni ukuthi angasabi ukuthathelwa ibandla. Yabona indoda esaba ukuthathelwa ibandla. Ayivakashi. Amen. Yabona indoda esaba ukuthathelwa ibandla. Ithi maseyihlangene insizwa zihlangene anila abantu laba yanila. Ngoba iyasaba. Ngoba iyazi ukuthi there's no wisdom. Abantwana bazahamba bathole amanye amadodana wisdom bazoyishiya. And the wisdom, mina ngikhuluma knowledge man. Ngifuna ungi-understand kahle. Hamba man, ufuna wisdom, uvakashe emadodeni aholile before wena, amadoda akhulile before wena. Uhambe uvakashe ubuke uJehova akhulume. Uthi umasuku wake wafuna nokuyeka lento yokhola. Kodwa wakuyeka kumnikazi. Wafika wathi ngisaseka kahle. Nakho kuphela kwendawo. Lapho sekuzwakele konke. Number 1. Kuphela kwendawo. Sesikhulumile. Akutshela ngayo yonke lento sisi. Sababaningi safakaza sakuyala senza yonke. Mesabe uNkulunkulu. First. Number 2, ugcine imiyalo yakhe. Ngokuba lokho kwabantu bonke. 2 things engizoku-advise kuzo. Saba uJehova. Ubese nje ugcine imiyalo yakhe. Ngizokutshela kanje. Umasuku uyasishayinela la ngomama wakhe. Uyasishayinela ngomama wakhe ngoba yena uyakwazi ukuhlabelela nomama wakhe. Sikhona umama wakhe ukuhlabelela mvumela khona manje. Bazishayinela bonke. Uyakhumbula umshini wena. Ayafuna ukuhlabelela lo mama. Ngifuna ukutshela ngise kuwe futhi ukuthi mesaba uNkulunkulu besigcina imiyalo yakhe. Ngise kuwe engizokutshela iqiniso mina elaziwa yini. Akekho umholi njengale. Akekho umholi o-strong. Andilande lokho. Akekho umholi o-strong engenayo umuntu omsizayo ukuthi abe strong. Singahlobisa nje sikhulume yonke lento enhle, ugcobo labeka kulo, ugcobo alikho kulo. Ayisisuke nje sikhulume i-crowd, ukuthi i-crowd ibone ngazuthi si-right. Ngithi mangikhuluma lento, ngithi uyibheke indoda engenayo inkosikazi. Indoda engenayo inkosikazi, makushaya 5, 6, 7 entambama, ime egeyidini.
indoda engenayo unkosikazi. Kodwa indoda enonkosikazi ungabe ushaya u-5-6 ibuyile emsebenzini. Mawuthi uyayifuna uzwa ngabantwana ubaba uthi uzobona kusasa. You know why isho njalo? Ngoba is complete, uphelele. Imegedini leyo ngoba ayiphelele iyashota. Singakhuluma nje mntana sichazizwe ngokungathi aninaso kakhulu isidingo. And aninayo irole elidlalayo empilweni zethu. Ngiyakucela mntana, uma ngabe ufuna ibhondi ibe strong, ibhondi ibukeke, ibhondi ibe yibandla na ozongeke ube namahloni nalo umse